Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyele khona le video njengamanje. Lami igama nguMfeza Ngithuthwa Ngakhumalo, bathi iLaspo namaGumede. Ngicela ukuthi mhlawumbe umuntu usemusha kuleli khasi sophinde ngicela nje shothi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kanjalo futhi nokungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA ukufa. Sekuphinde kagadla futhi emsakazweni omkhulu Ukhozi FM. Kubikwa ukuthi asekho emhlabeni nondumiso shazi obengumsakazi Ukhozi FM esakaza uhlelo ezigane oluthi vumelani abantwana beze kumina. Kuthiwa-ke ukhale ngekhanda kwaba isikhathi esincane nje waseyadlula emhlabeni. Kanti-ke amazwi enduduzo lokhu engene njalo ebheke kulo msakazi. Baningi kakhulu abantu bekhuluma ukuhlukahlukana. Uzokhumbula ukuthi nensizwa engumelaphi wendabuko uDr Khehlelezwi kwabeka ngodaba olufana lolu ukuthi njengoba bekaziwa ukuthi khona insizwa eqeda kudlula emsakazweni Ukhozi FM ukuthi akuze kuphela isikhathi singakanani kuzohamba futhi abanye abasakazi. Uzokhumbula kunasekuqaleni kuze kuhambe lensizwe kade sikhuluma ngayo manje kwakushona lapha intokazi uZanele Mbokazi wabika ukuthi baningi abasakazi abasazohamba okhosini ngoba kunomuntu okhohlakele lapha ozama ukuthwala kodwa uyahluleka-ke lapha. Mangabe ngidonsela ama-comment sibheka abantu abathe ukuphawula kule post lapho uKhehlelezi wayecele nje ukuthi-ke kuyokhulekwa laphana awubona lo mkhokha kwathiwa-ke uyahlanya uzenza uNkulunkulu. Mpumelelo Gumede uthi hayibo usathanwani ongenele kule ndawo uzentokazi uthi akasemncane nalo sisi ukhala-ke engale ntokazi uthi ibeseyincane gcina sikroko uthi hayibo kanti kungani Ukhosini sengathi nentando kaNkulunkulu akusahambi kahle naku kuphela iy'ngane zabantu. Nomzamo Ngcobo uthi hayi kodwa makukhulunywa ngenkampani edinga umkhuleko kukhulunywa ngomsakazi Ukhozi FM. Ngaze ukuthi baningi kakhulu abantu abathe ukuphawula kule post kade khona edlulisa amazwi okudabuka ukuthi ayisekho into emhlabeni intokazi besakaza uhlelo ivumelana abantwana beze kimi laphana ngibona bese kubadonsa kuma-comment abaphawulile ngalolu daba. Mhlawumbe kuthilwa kuva ngalolu daba ake sivele sihlale comment section siqede khona le ndaba. From iLaspo engazi ukuthi ngiphuma nje la kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye ezilandela ku-video elandelayo. Subscribe, isiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.